Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Abantu bayakhalaza ngohlelo Igumbi Lamakhosikazi oluholwa amakhosikazi akamseleku MACELE Mayeni Makhumalo babekile abantu ukuthi yini abayigxekayo ngalolu hlelo. Izinto okukhulunywa ngazo izona impela ezenzakalayo kwamanye amakhaya nokungaba yinkinga abantu abahlangabezana nayo. Kodwa manje-ke abantu abakuhlabayo ngohlelo bathi indlela abakhuluma ngayo omama kwishow bavele bakhulume kanye kanye abantu bengabe besezwe ukuthi bathini. Ayikho i-order basho njalo abantu. Okunye bathi bahleka kakhulu, kanti ukuhleka kakhulu kudla isikhathi. Hayi ukuthi akufanele ukuthi behleke, kufanele behleke kodwa kube kafishane ngoba manje le i-talk show ofanele ukuthi mayiphela umuntu nomuntu obeyibukile kube khona into ayibambile noma ayifundile ngoba isho ukuthi is aimed to educate noma ukulungisa noma uku-advise nokuba nama-conversation ngezinto ezenzeka emakhaya ethu. Abantu-ke bathi indlela abakhuluma ngayo kusuke kube ngathi bakhuluma ngabo nangey'nkinga zabo. Ngike ngabona-ke kwenye episode la uMakhumalo bekhuluma khona ngala eceleni uMACELE beqhweba uMayeni bekhuluma ngokunye. Manje uyacabanga umuntu obuke leyo show ukuthi uba nokuphazamiseka. Kanti nangesikhathi masengena i-guest speaker afika ubabondaba uthola ukuthi basanezinye izinto abafuna ukuzisho, kanti manje sekuyisikhathi sokuthi kuzwakala ukuthi i-guest speaker igoqa ithini ngama-point ngoba akusikho ukuthi abantu bazolalela kuphela, bazolalela mase beyafunda njengoba kusho ukuthi ishow izofundisa iphinde izokhuluma ngezinto ezenzeka emakhaya. So abantu bayakhalaza ukuthi ayihlelekile. Izinto okukhulunywa ngazo abantu bayaziza impela, basuke belindele ukuthi kube kuningi abakucoshayo, kodwa manje indlela abarana ngayo ishow abantu iyabaphazamisa futhi lokho kuzobaxosha ngoba manje abakwazi ukulalelana, abakwazi ukunikezana nethuba lokukhuluma. Abanye bathi uMakhumalo ukhuluma kakhulu edlulele kwabanye bagcine sebethule. Lokho-ke ngike ngakubona uMakhumalo wakhuluma nje isikhathi eside ugcine eseyicofela ifoni uMayeni ngala uMACELE behleka ngazi ukuthi bekwenzakalani nje. Akube ne-order ngoba vele abantu bajwayele ukuya ama-talk show, bayazi ukuthi ama-talk show akanjani. Maningi ama-talk show abantu abawabukayo befunde kuwona ngoba vele kusuke kukhulunywa ngezinto ezithinta abantu. Nalana-ke kukhulunywa ngezinto ezithinta amakhaya nezinto eziningi. Kodwa manje abantu uma bebuka abakwazi ukuthi kube khona into abayibambile noma bayifundile ngoba yenzelwe lokho i-talk show. Kungabi sengathi bayenze ngomqondo ukuthi bayenzela ama-viewers. Zizoba khona izinto ezi-exciting, zizoba khona izinto ezibakhumbuza izinto eziningi, kube nokukhuluma hlampe-ke okugcine sekudlulela. Kodwa kakhulu lo osekhaya obukayo kufanele ukuthi aphume nento ethile, afunde okuthile. Engikubukile kuma-comments abantu kuyafana ukuthi bakhuluma kanye kanye ilokho okubabhorayo ngoba abanye bathi I don't even bother watching the show. Abanye bathi uphuma ngwabi. Iyachazwa-ke indaba yamangabe ukuthi ngenxa yomsebenzi akakwazi ukushutha kule show, umsebenzi wakhe uyadimanda kakhulu. Abanye bathi zero content. Angazi-ke lapho ngoba phela zikhona izinto abakhuluma ngazo nje esingasho ukuthi akulungisa indlela yokukhuluma nokunikezana ithuba. Siya-understand ukuthi vele banemibono engafani, bazofikela futhi imibono ehlukahlukene, kodwa mangathiwa nje 5 minutes qaphu nomunye 5 minutes kanjalo no-guest speaker masefika kube isikhathi sa-guest speaker-ke manje esebeka wakhe amaphuzu ngoba isikhathi esiningi makufika u-guest speaker kufundwa imeseji le abayitholile mase yaphendula. Ugcine engasakwazanga ukuphendula ngoba uthi ekhuluma ngala bayakhuluma ngala, so nje akuzwakali. Hhayi kabi, abantu bayathanda ukuthi bebuke ishow kodwa manje uma ihamba ngale ndlela iyabaxosha. Ukukhuluma ngesikhathi esisodwa nokwehlisa ukuhleka kakhulu iyangiqeda-ke le. Asivale-ke la ileyo nto abantu abathi ibabhora ngeshow, kodwa-ke bayayibuka abantu balindele ukubona ushintsho ngoba phela isazoqhubeka ishow. Ukusho ukuthi abantu balindele nje ukuthi bezwakale ukuthi bethini imibono yabo ngoba ekugcineni yenzelwe khona ukuthi abantu befunde,
becoshe nokuthile. Asivale-ke kanje. Please subscribe if you haven't subscribed. I love you and I appreciate you. Bye bye.